Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Nginibingelele, nginamukele namhlanje ekhaya lamaphupho. Obuzile kwi-comment uthi, mina nginokuphupha ngisethoyilethe endlini encane, kuthiwa yini? Endlini engasese. Ngicela ukubuza libika ukuthini lelo phupho? Ukuphupha-ke ngethoyilethe noma ngithi usendlini encane, into ekanjalo, lelo phupho lisuke limayelana nesichitho. Kusuke nje kuyisichitho esingekho sihle, asikho-ke futhi isichitho esihle, shuthi ngingathi kusuke kuyisichitho esibi. Okwakho ukuthi ucele inamba sokudlulisela kugogo ozokusiza ngomuthi noma ngithi ngesiwasho sokukhipha isichitho. Noma-ke uma uy'bona ukuthi wena khona inkinga onayo hlampe imayelana nesichitho, imithi, noma ngabe imuphi nje okuningi, khona okudingayo okumayelana nemithi yesintu, okanye udinga owokuvula amaphupho, konke nje ugogo wethu-ke la unakho konke. So, okwakho ukuthi usi-inbox-e ucele inombolo okanye uyithathe lapho kwi-bio. U-TikTok uyanqaba ukuthi siyifake kwividiyo. So, ngicela nje wena u-inbox ucele inamba, kanti kwi-comment uyakwazi ukubuza umbuzo, sobe sesiwuthatha lowo mbuzo senze ividiyo siyifake lapha ku-YouTube channel, la ozoyithola khona impendulo ngokushesha. Okumnandi ngokuthi u-subscribe-e ukuthi impendulo iyangena as notification uma ungumuntu-ke owa-subscribe-a. Ngiyathemba ukuthi-ke lo obedinga impendulo uyizwile, nawe ungabuza eyakho uzoyithola ngokuphazima kweso. Nisale kahle, ngibonge ukungipha indlebe.